by the things that we have said before you. And once you are caught in a lie, we shall receive what is due to us. Ngiyanithanda bathandekayo eNkosini. Ngothando lukaKristu. Umama uthe ngimkhonzele uyanithanda. Uyanxusela. Uthe uyanibona ukuthi nigqoke kahle nibahle. Nkosi yami into engandelelwa. Shuthi ke ophethe iBhayibheli lesiZulu abengicingela uGenesis chapter 41 nakho ke chapter 41 verse 51 omunye acinga uGenesis 50 21 and 22. Ngithi kuzoba elinyana eyi ngadweba kakhulu kodwa-ke ngoba ngenxa yesikhathi sathi past 12 latest, so u-20 minutes ongiselele okusele kusho ukuthi icala lekubalele MC alikho kumsolo nakubazalwane abangasigcinanga isikhathi. The more ngigcina isikhathi, the more sikwazi ukushumayela kahle namakhorasi ma-enjoy kahle. Bathandekayo eNkosini, khona sefikile kuGenesis chapter 41 verse 51. Omunye avule uGenesis 50 verse 21 and 20, verse 20 to 22. Ya, verse 20 to 21. Omunye avule uMshumayeli 7 verse 7. Leli elinye ngizofundela. Funda Thofa. Noma iliphi lifike kuqala. Hallelujah. Sizofunda bazalwane uGenesis chapter 41 verse 51. UJosefa waqamba igama lezibulo ngokuthi uManase. Wathi, ngokuba uNkulunkulu ungenze ngikhohlwe konke ukuhlupheka kwami nendlu yonke kababa. Yes. Si-underline lapho, ngokuba uNkulunkulu ungenzile ngakhohlwa ukuhlupheka kwami. Sifunde le ngezansi-ke le siqonje indodana yesibili. Indodana yesibili kulo le kulo le UJosefa waqamba igama lezibulo ngokuthi uManase. Wathi, ngokuba uNkulunkulu ungenze ngakhohlwa konke ukuhlupheka kwami nendlu yonke kababa. Yes, kowesibili uthini? Igama lowesibili waliqamba ngokuthi uEfrayimi. Wathi, ngokuba uNkulunkulu ungenze ngizale ezweni lokuhlupheka kwami. Okay, omunye osefike Genesis 50. Badalele inkosi abakhethiwe. Genesis 50 verse 20. Verse 20. Yes, 21. Genesis 50 verse 20 to 21. Yes. Yebo nina ningisongezela okubi, kepha uNkulunkulu wokuceba kwaba kuhle ukuba akwenze kube njenganamuhla, asindise abantu abaningi. Ngalokho ningesabi, mina ngiyakunondla nina nezingane zenu. Wabaduduza, wakhuluma kuzo izinhliziyo zabo. Kungcono nami ngifunde ngesiNgisi. Uverse 20 loke ESV uthi, "As for you, you meant evil against me, but God meant it for good." As for you, you meant it evil for me, but God meant it for good. Siyahamba, siyahamba impela. Siyahamba, siyahamba. Uma ngizowa-summarize Jesus. ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi is against us. Umshumayeli, ngicela ufundele umshumayeli verse chapter 7 verse 7 siyavalana. Namanye I will just cross reference. Sizobambana ngendlela, sizobambana ngendlela. Ngiyajabula nje ukuthi khona sefakisha imithwalo siyahamba. Sengizokhuluma kahle ngingenadlingosi. Umshumayeli chapter Chapter 7 verse 7 kuphela. Umshumayeli chapter 7 verse 7. Yes. Impela ukucindezela kuyamhlanyisa ohlakaniphileyo nokuthengwa ngomvuzo kuchitha ingqondo. Yebo 7 na. Yes. Isahluko 7. Yes. Kumele lami lesingisi. At the end of the matter is better than the beginning. Okay, kulungile akusahluka. Okay. uNkulunkulu wethu ongcwele busisa ukufunda kwezwi lakho. Njengoba ngiphambi komhlambi wakho, ngikhulekela ukukhuluma iqiniso nenhliziyo yakho ngiseqinisweni. Ngokuba mayigoqa imihla ngaphambi kwesihlalo sobukhosi ngilandele ngakho konke engikushilo. Ngifisa ukuba ngabe umuntu onecala phambi kwesihlalo sobukhosi ngenxa yokugodla iqiniso. Ngiyafisa imizwa yami nokuhlakanipha kwami, iy'phiwo nemfundo yami kuthobe kuphakama umoya oyingcwele kwembula uKristu. Amen. Incwadi yaMshumayeli chapter 7 from verse 8 to verse 12. Lapha kunendawana engiyithandayo eveza izinto ezimbili of which they are common masizoyibheka kule incwadi esiyifundile kaJoseph la khona khulunywa ngoJoseph khona. Kunendawana evelayo yokuqala ethi singcono isiphetho kunesiqalo. Bese kunenye indawana kuvesi 9 kuye umshumayeli ethi ungahlali kobuyikho izolo because kungcono yikhona namhlanje. Ayiwenzi umqondo lento engiyikhulumayo but izowenza umqondo. Njalo umuntu uma esesimeni esifana nengosi kaJosefa, uJosefa udayisiwe, udayiswa abafowabo but the vision okanye isibonakaliso okanye amazwi ayekhulunywe kuye okanye uNkulunkulu wayethe kuye this is what you will become and he shared it amongst with his brothers but their brothers did not receive the message they saw a threat kanjalo nomuntu kuyenzeka in his nature uma ezwa isibonakaliso abone abuke ngeso lomona umona ke uyaba ingxenye yokusondeza umuntu kulento ofanele ayenze so la abafowabo bakubuka njengomona babona ukuthi let us execute a plan because lo uzoba i-threat uma ethi thina siyomthobela yena uyoba mkhulu kunathi what a threat yeah lokho akuqali njengoba siqala sikubona kuJosefa nje sikubona ngala ukhona nomunye ozayo uMose okusazokhulunywa ngaye ne-book of Exodus ukuthi njalo ukhona ozayo kusho ama-astronomers kaFaro athi yena ukhona ozayo uza uza ne-punishment yamanzi ukhona umuntu ozoba yi-threat ebukhosini kodwa uza ne-punishment yamanzi umfana ozayo but uma uzobheka kahle even naye uMose uze nje uyi-threat ebukhosini kodwa waba induduzo and he paved the way for u-Israel ukuthi ukhululwe but ngesikhathi kusenzeka these dramatic issues empilweni yakhe kanjalo noJosepha esabonwa esene-hanging cloud over his head okuthi wena you attempted to rape umkaFaro you you then abuse the proximity ubuke njengomuntu opheyintwe njengomuntu omubi obeceba amacebo amabi kodwa okuwuyena obeceba amacebo amabi akavezwa uvezwa eyivictim kodwa kwakushiwo ukuthi you will be something great Joseph yeah ekukhuleni kwakhe nasekwenzekeleni zonke lezi zigemegeme nasekuqaleni kwakhe ukuqala kwakhe did not matter kanjalo nomuntu uma efika emhlabeni ufika i-beginning yakhe does not matter because yena kunye akwaziyo ukuzalelwa esonweni athabathelwe esonweni akhule azi ukona until kuze kufike umuntu ozoqalisa indaba entsha eyisiphetho futhi sempilo yomuntu okuyinsindiso Josefa usho lamazwi uthi uNkulunkulu ungenzile ngakhohlwa ukuhlupheka kwami. Kusho ukuthi ke uNkulunkulu akathandi ukuthi sihlale kulokho okusehlele, kunalokho ufuna sibuke isiphetho okanye sibuke the great reward that is ahead of us, but singabuki okusenzekele izolo size sifakaze sithi sisuka emuva njalo sesiyabazi ubufakazi bakho, size sibukheme ukuthi oh Nkosi yami usezosho ukuthi wathe wele ebridgini. Kodwa uJosefa uthi uNkulunkulu ungenzile ngakhohlwa, usho ngezibulo lakhe eseqale waba ubaba, kodwa ulokhu esho njalo ukuthi kukho konke okwenzekile uNkulunkulu ungenzile ngakhohlwa. Okusho ukuthi njengoba sibuye ephasikeni sathi sinomgubho omkhulu, si-celebrate, sibuka uNkulunkulu emkhulu, sithi sixolelwe izono zethu. Kusho ukuthi ke kusho lokho ukuthi njengoba ke sesiqhubeka nohambo, uhambo olungamile, sizosho ukuthi uNkulunkulu usenzile sakhohlwa ngeconference ukuthi thina besibukeka njengezona. Ingakho nompostoli uPaul uma ebhale bhalela ibandla laseKorinte, wonke umuntu uyazi ukuchithakala eyenzeka lapho, kodwa uma ebhala uthi bangcwele, ubabiza ngabathandekayo, he applaud them, ebabuka njengabantu aba-righteous noma babebuthaka, kodwa yena ubabona njengabantu ababemile ekukholweni futhi bengenakho ukuthikameza uNkulunkulu, ongayo izenzo zabo they were pleasing God, because yena wayebona umsebenzi omuhle ophelele owenziwe uNkulunkulu kumuntu. But abantu bayakwazi ukukhumbula umuntu ukuthi ubenjani, bengamboni uNkulunkulu esenze umuntu walunga. Okusho ukuthi insindiso is meant to change us, to transform us. Yingakho in the book of Romans ukuthi masiguqulwe ingqondo zethu, there is an idea okanye simbona uNkulunkulu ekhuluma izwi lakhe lisi-addressa if we wanna sikwazi ukuthi si-understande kahle, ngoba sesingama-academia, sesibuka sezizifundiswa ukuthi psychologically he's dealing with our minds, because there is something within our brains engafuni ukusuka silokhu sifocusile, because umuntu in his nature ayikho into ayi-enjoya njengento emhlukumezile, and he owns that instead of seeing the victory, abone ukuthi uNkulunkulu ungandisile nalapho bengisebuhlungwini bami. Sisenkingeni ke yongakwazi ukuqamba umntwana wesibili igama. Sisenkingeni yokungakwazi ukuqamba umntwana wesibili igama, because we tend to forget that the ending is the actual matter, but the beginning is not. Ufakazi wami ukuthi kunendawana ethi ngomlandela umoni kuze kube uyabona ukuthi into eyinkinga yini isiphetho. Yingakho simuzwa nomunye futhi ongaqalanga kahle ensindisweni, he thought he was doing good. Umpostoli Paul wayeyitshethi wenza okuhle ngendlela yena ayebona ngayo ukuhambeni kwakhe, until kwaqala indaba entsha. There was a new book or the new chapter that was opened about Paul. La uPaul esesikhombisa a true example yomuntu who has a past that he does not dwell into, but he dwells what is ahead. Ukhuluma ngepresent, abuka umusa kaNkulunkulu, aphinde futhi abheke asitshele nangomqhele ozayo nomsuzu nomfuzo omkhulu osihlalele. Kubalulekile ukuthi singaze sembathe iy'nsizi. Fakazi wethu uJobe chapter 42 verse 1 esimthanda kakhulu no verse 2 ukuthi na sengiyazi. Yabona? After training, that's why you say sengiyazi. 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 But khona indawo esingayifundi, esingayifuni, esingayinaki. Ku verse ku chapter 42 lapha ku verse 12 khona indawana ekhona lapho uthi uNkulunkulu wabusisa ukugcina kwakhe. Oh. Niyabona ke bazalwane ukuthi isiphetho isona esibalulekile. Ingakho kwincwadi yamaHebheru chapter 12 from verse 2 to verse 6 uma uthi uyabheka kunendawana e-addresswayo laphana ukuthi sibhekile kuye ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. And when there is a new chapter in our life when we are saved, iqala kuye uKristu, bisiphetha kuye uKristu. Ufakazi wethu wuye kumazwi ayisikhombisa. Uma esephetha uthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Okusho ukuthi whenever you leave okanye whenever you're in the house of the Lord, just know there's an assignment that you need to complete. There's a race that you are running, but we haven't seen the finish line. Let me tell you what is the finish line in our life. Our finish line is death. Once sabona ukuthi imihla yethu yokuphila emhlabeni isinqamuliwe, just know that I've run my race and I've run it completely. Nize niqonde lokhu bazalwane ukuthi encwadini yamaHubo 30 verse 11 ukuthi uNkulunkulu izinhlupheko zomuntu uyaziphendula zibe umhlabeleli wokudansa nentokozo nokuthokoza. Hey Jesu. Asikho isimo esipermanent kumuntu. Kepha into epermanent eza noNkulunkulu kumuntu salvation. Because yona ithi kuthatha ibiphilisa even ngale kwethu. But le ezinkinga inkinga will train you ukuthi uthembeke kulento okholelwa kuyona. Izinkinga zisiqeqeshela ukuthi sithembeke esikholwa yikho nesikuzwile nesashunyezwa khona. Kepha insindiso isilolonga iyosihola isifikise ngale kwethuna sibone inkosi ngale kwethuna. Yebo. Siphetho. Kuyo incwadi kaJohane from chapter 17 to chapter 19 siyezwa uJesu uthi uyalungisa ulungisela ukuthi ke sekhaya baba kunezinto eziningi useyolungisa. Asizwe isiqalo sakhona kasizwakali kasiwenzi umqondo. Uyabona? Nakhona futhi siyabona futhi uyabethelwa he claimed basho njalo lezi ezinto ezazi ukuthi zathi kufanele he claims to be a king of Jews as Messiah. Akakwazi ukuzibiza le ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. In chapter 19 siyayibona i-interaction ukuthi labantu laba uma bemhlupha babona ukuthi kunemibhalo esilokhu siyiphenya kwi-Old Testament ukuthi yabona-ke manje sesikusigaba bani sesikusigaba bani sesikusigaba bani manje siyophetha indaba. Kubalulekile ukuqonda kokuthi ifavor kaNkulunkulu ikulonda isikhathi eside. Favor okanye his favor lasts a lifetime. By pain is seasonal. Our God is not seasonal. But challenges are seasonal. Struggles are seasonal. Today we rejoice, tomorrow we're in sorrow. Yebo. Kodwa kubalulekile kukho konke okwenzekile uma kunesandla sabantu kubalulekile sibe njengoJosefa sithi uNkulunkulu senzile sakhona. Yabona ayikho into aphathe ebaluleke nje ukuthi uNkulunkulu senzile sakhona. Because even now Jesu meqala kungasho isikhombisa ukuthi baba bathethelele abakwazi ukwenza. Lapho siyakhona ukuthi benza. Ifocus kaJesu lapho ukuthi ngenza intando kaNkulunkulu. When it is when I'm done I will say this way it is finished. Because awukwazi ukuthi it is finished kwinto engakazi iqale. Futhi awukwazi ukuthi it is finished into engakazi ibe challenge futhi engakaze ibe inokulungisa okuhlale kulungisa kulungisa. Yazini bathandekayo eNkosini ukuthi ukusindiswa akusho ukuthi we will live smoothly and peacefully. But kunezinto that will train us to be a better person. Yes. And kukho konke esidlula kukho it might not benefit us but it will benefit our dependents. Yebo. uJoseph uzwakala ethi ngizonondla nginondle nabantwana benu. You can't say those words ungamxolelanga umuntu. Hey Jesu. Yabona ukuthi the key thing here for us to live free. Phila impilo engenamali. Asikho isono esikhulu, asikho isono esincane. Abukho ubuhlungu obukhulu, abukho ubuhlungu obuncane. Ubonile. Kodwa simele xolela. Futhi simele ukukhohlwa. Khona amagama esijwayele ukuwasebenzisa ukuthi ngomkhohlwa ngifile. Oh, ungobese. Hawu ngamkhohlwa ngifile. Angimcabangi umuntu wakangobese. Hey angimcabangi. Khona wakamhlongo. Hawu. Hey ni abusive kanti kwakuyi ihala njonjolela lidlulela lakwamhlongo. Kukhona umfundisi wakamhlongo nothando. Ngiyabona-ke ukuthi kubalulekile ukuba sifinyelele sasikhona ukuthi uNkulunkulu usenzile sakhona. Apostoli Pawuli uzwakale washo naye lamazwi okukhohlwa. Before aselulele ngaphambili uqala thini? Siyakhohlwa kanjani? Yes. Okwenzeka izolo kwenzekile. And eh, ukukhula kwami nokubhekana nesimo ngizophendula ukuthi ngiresponde kanjani. Because if you look at chapter 19 John uyavela la athi ovela khona ukuthi awunamandla akayisindise but eh, konke okuwukudelela. But he kept quiet. Konke okwakushiwo encwadini yoLevi, konke sasikubona kuthiwa impongo ka-Azaziya, wonke umuntu uyobeka beka isandla phe kwempongo, abeke necala, abeke nocala. Balibeka nakuye, bayibeka izandla kuye necala, kodwa isiphetho sakhe wayesazi ukuba ukusindisa abuyise umuntu obuyisane noNkulunkulu because He was the only one who can do that. Akekho omunye owayengasibuyiselisa noNkulunkulu. Uye kuphela owayekhona, owayefikile nje wayezawama nje ukuthi nje uNkulunkulu, uNkulunkulu uyanithanda, izono zenu zixolelwe, ukhohliwe yizo. Ingakho size sihlabelele sithi incwadi yamacala yayisimangalela yadatshwa bafethu khona khona incwadi esasikhunjuzwa ngayo yamacala because in the Old Testament kwakungasuki ukona kwethu kodwa nje kwakuyinto yokuthiphazisa kwawukuthiphazisa but makasimbonge uNkulunkulu ngokusilethela isiphetho esihle singuKristu who was the final offering ayawazi ukuthi thina konke konke sikwenzile ngayizolo akulibale asasinika igunya John chapter 1 ukuba thina sibizwe ngabantwana bakhe Hallelujah. Kukhulunywa nangasi isiphetho kuyo John chapter 1 ukuthi bhekani nanti iwundlu elisusa. Kodwa akakafika esiphethweni kodwa siyatshela ku chapter 1 ngesiphetho. Leso laluhle uthando, uthando lwakhe lunesiphetho esihle. Amen. Lunesiphetho esihle la esiyakhona thina sakhula sihlabelela-ke uma kusonto sikole sihlabelela ngoba uthisha wethu wayebuye afake isingisi sithi masihlabelele sithi soon and very soon we are going to see the king soon and very soon we are oh hallelujah hallelujah we are going to see the king la khona uma ubuka ezweni uma kuthiwa kukhona ingangezwe lakho usefikile wonke umuntu ugijima eyosondela that's the joy that we're gonna have uma sesibiziwe sabizelwa enkosini ngokuba umbhalo uyafakazela ukuthi babusisiwe abafayo befele enkosini Hey bazalwane, wow ukufa kwethu akufani nokwabanye kuhlukile because okwethu kufa sifela sisenkosini and siyathi masikhala icilongo sivuke sibonene naye inkosi size sihlabele sithi izandla zethu siya sibanjwe yiyo Lelizwe is meant ukuveza ubuthakathaka bethu ebese kuvela nokufihlwa uNkulunkulu ebuthakathakeni bethu. Yingakho kwincwadi yamaHebheru size sisho uma sifunde lapha kunendawana ethi sisondela kuye Ngasi isibindi ngoba sinompristi ozwelanayo nobuthakathaka bethu. Amen. Along the journey we will be weak but we'll find strength in him. We will be troubled. Khona umuntu ozomona uthi hawu ngiyazi ke namuhla awukumede uzoyisho le nto. Angiphathi ke uma usupervisor khona umbonge nje. Awufikile ke umsindazwe awukhona. Hawu usebenzile. Hawu. Usuyamazi ukuthi unjalo nje. Ubekiwe nje phambi kwakho. Nguye oqeqeshayo. Uqeqesha lento yokutolerate. Aqeqesha lento yoku ngazi uzuze umthande uma ungasamboni uzumkhumbula. Uzombona nje abe kubheka nje. Kodwa umuntu ohluphayo. Ukhona nje noma aziyo nasekhaya ohluphayo umele mengasabona ukuthi sakuzo no nezinto ezimnandi uzabekelwe zona because that person trains and grooms you to be a better person and be a good version of yourself. Ngiyamthanda Timothy chapter 4 verse 7. Uthi ngigcinile ukukholwa kwami. Phezu kwakho konke sifanele ukukholwa size sifike la sithi ngigcinile. Sifanele nje ukuhamba ukuhamba phambi kwabantu size sisho lamazwi athi noma sengini noma manje senginikelwa kodwa I've poured my everything. Can we be those Christians la khona sosho khona ukuthi hayi ngiyithululile ngi-empty noma inkosi ingangikhumbula kusasa kodwa ngisithululile imfundiso ngiyidlulisile kwabantu ngashumayela insindiso kubantu ngayiphila impilo engcwele ngawa phambi kwabantu ngavuka phambi kwabo ngoniwa ngaxolela with an understanding ukuthi khona owangixolela ngingaxolisanga Incwadi yamaHebheru ithi lowo owadela ukunethezeka kwakhe isiphetho sethu yilowo who left his comfort zone. He left his throne. He left heaven. La khona ubusuku nemini zidalwa zilokhu zimana zimemeza zithi ngcwele. He left that for us to be saved. Why sizigqilaza size sikho size sikhohlwe ukukhohlwa? Why sizigqilaza sigcwalisa inhliziyo yethu ngento engenasidingo? Can we empty our heart? For kwasekuqaleni uNkulunkulu umhlaba wawuwuto kumnyama he brought light. Salvation is light in our lives. Akube nomehluko kithi kuhlukaniseke ukuthi uNkulunkulu usesisebenzile. Can we love like we have never loved before? Can we forgive? Can we advise ukuphila phezu kwabantu? Can we be Yabo nje uma ungabuza ekhaya, uma ungabuza nje uthi sengibuza ke nje. Ubani ku speed dial ongamfonela? Uma usenkingeni. You'll find ukuthi you're the last person to be called because of your heart. Ayikho into ebuhlungu eyifa kithi esikwazi ukuyiphila njengezimpi. We are good ekuthatheni ifa lezimpi kodwa sikho good ekuthatheni into esiphilisa esikhululayo. Masibe nomqondo ukuthi ukukhala kufike ebusuku kodwa intokozo ifike ekuseni. Ahlabelele thina athi Jesu ufike ekuseni sebethi baqedile. So if we love that song, do we understand the message in it? Ukuthi ivalele lapha kumaSalms chapter 30 verse 5 and 6. Sengivala. Ukuthi khona message evalelwe lapha ukuthi after everything that has been done. Can we reach that level la sithi uNkulunkulu ungenzile ngakhona? Hey, Jesu. Ebese sibheka le ndawana ke sisi siqambe lokho kwesibili. Ethi uNkulunkulu ungandisile. Can we reach that? Can we reach that and say, yabona ke manje uNkulunkulu sengandisile. Can we reach that place la sothi khona yebo nomfowethu usona kodwa abantu abakhe ngiyakunakekela ngoba neyingane zikaMfoni. Can we do that? Ungafika lapho khona sithi khona yebo ngoniwa emndenini kodwa nina abantwana ningacala. Ngiyakunakekela, ngiyakunithanda. Can you reach the level now when we meet? Sibahage, sihage, siyazi ukuthi imbewu yalo wangonayo kodwa sibahage, sithanda abantwana because abantwana banacala. Hey, Jesu. Can we reach that? Sithandane, sithandane bazalwane. Yebo, woniwa kuleliya leliya bandla, you were not recognized, but uma usukhona la, enjoy uthando than to remember what happened in Egypt. Because kunezwe lothu esithenjiswe lona esiya kulona. Because now Israel, they were always referencing ukuthi bawungcono anyanisi baseGibhithe, but babetsheliwe ngoju ngezwe lothu, ngezwe lothu. But it did not register in their minds because abaze befikela khona bekhohlwa khona. Sengathi singakhohlwa sonke sonke, sengathi singakhohlwa. Even those who tried relationship, sengathi singakhohlwa. Sengathi singakhohlwa sonke sonke. Nalaba esiseva nabo sengathi singakhohlwa okwenzeka izolo, sengathi singakhohlwa. Sibuke uNkulunkulu la sandise khona. Sibonge, sibonge, sibonge. Sibonge, sibonge. Sibonge, sibonge. Besingeke sibonge, sibonge sesingikho namuhla. Siphiwe igama elisha ukubizwa abantwana bakaNkulunkulu. Bengeke sikubonge lokho, bengeke sikubonge lokho. Noma imithandazo ke le enye ke yezinto lezi esiyifunayo, that is lastful, ezodlula, but ngeke sibonge ukuthi kunento emile esinayo eyigugu engisayibona ngisho sengidlulile izulu lomhlaba, kodwa nje kukhona umuntu engiyombona, kukhona umuntu engiyombona. Ngiyobona nje, uyobona bani? Ngiyobona lo owahlatshwa. Yebo. Bazalwane, nize nihambe ninalokhu uqonda. First Corinthians chapter 1 verse 18 ukuthi izwi lesiphambano liwukuwula kwababhubhayo. Uma wenza ukukholwa, you'll be looked like a fool, kodwa uze wazi ukuthi liwukuphila kuwe, kodwa kwababhubhayo uyimpatha ukuthi wenza ukukholwa. Uma wenza ukukholwa, you forgive when they've not said we ask for forgiveness. Kunzima, trust me, kunzima. We've been there, we've lived that life, but it's much easier masukwenzile. Khuluma ngento engiyaziyo engiyiziyo. One day I will tell you ukuthi it was our first December ngisekhaya ekhaya bobaba la engizalwa khona. Yes, ngingayikhona because sasonene, but makufika isikhathi sokukholwa akekho wakhumbuza omunye sasedlulile, but the only thing eyayikhona kwakuyintokozo. Egcineni sengihamba, ungayiyeki into uphila ngayo, iyaphilisa lento. Those were words from my family. For the first time I've known my father's family, ngangiqala ukukhuleka kumhla ka-31, ngikhuleka kanye nabo, and after that it was so emotional. So mangithi xola, I've been there, I've lived that life. Ucingo oluvela kimi nocingo oluvela kubona sekugcwele intokozo nokuhleka, because ikusasa kasilazi, but namuhla siphila kulona. We can solve what is of today, but what is of tomorrow asiyikhathazi ngakho. Inkosi ibusise. Owahlatshwa Haleluya, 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 Haleluya. Simshayele izandla nje umfundisi uMsomi egameni likaJesu.